umfundisi ngibingelela umama umfundisi egameni likaJesu. Ngibingelele umama bakhona, obaba bakhona, abantu abasha, ama-teenagers egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Igama lami uGcina Mathabela. Ngiyakholwa, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Ngiyabonga nje uNkulunkulu ukuthi kuzokushayela isikhathi nale minyaka enginayo ngisakhona. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Angithandi ukumosha isikhathi kakhulu. Nginobufakazi obude engingafakaza kuze kuse ekseni. Manje ngcono sivele singajikeli eceleni, sihlale nje odabeni. Haleluya. Ngicela sifunde uJobe chapter 22. So qala ukufunda verse 21. Ngicela sifunde verse 21 and 22. Haleluya. Khona ingoma ethi ifuna inkosi ekusithekeni. Haleluya. Ngihleli lapha phansi nginaleyo nto nje ethi ngiyakubongela nawe ukuthi usuyifundile inkosi waze wafika la. Sesilapha nawe yafuna, wonke umuntu uyayifuna inkosi. Wonke umuntu ufuna ubuso benkosi. Haleluya. Indaba ke sizokhuluma ngayo nje bazalwane ayithusi, kodwa nje isondeza kakhulu uNkulunkulu. Ngicela uphinde ngisho elinye ivesi esizolifunda. Haleluya. Sizofunda incwadi kaJuda chapter 1 verse 24. Haleluya. Bese kuba Amos 3 verse 3. Haleluya. Angafunda oseyitholile. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza ubukhulu bakho. Uyinkosi yamakhosi, ungumdali womhlaba, zonke izizwe zibabaza wena. Job 22 verse 21. Mawujwayelane naye ube nokuthula, ngalokho okuhle kuyakufika kuwe. Mawamukele umthetho emlonyeni wakho. Mawamukele umthetho emlonyeni wakhe, ubeka amazwi akhe enhlizweni yakhe. Juda 1 verse 24. Kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki, nimiswe phambi kwenkazimulo yakhe lingenasici, linokuthokoza okukhulu. Bese kuba incwadi kaAmose. Amose 3 verse 3. Kuhamba ababili kanye uma bengavumelananga. Kuhamba ababili kanye uma bengavumelananga na, ingonyama iyabhodla ehlathini ingenambango na. Amen. Baba sezulwini senkosi Jesu Kristu nalizwi lakho uNkulunkulu wethu busuku. Qobe uNkulunkulu wethu nangumntwana wakho omisileyo ngesikhathi ukushela izwi lakho uNkulunkulu wethu, siyakhulela ngcwele
memboze uNkulunkulu wethu ngesandla sakho sona sinamandla bese uthi uyaluza kwey'nhliziyo zethu ney'ngqondo zethu silalele ilizwi lakho leliphilele ngamandla egabheni nasegazi laJesu Kristu Nkosi. Amen. Hallelujah. Kunezinto nje noma ngizothi kunezinto ezimbadlwana engizocela siyibheke bese ngihlala phansi. Hallelujah. Angifuni ukuba mude kakhulu vele ngimfishane. La isihloko sami kube bengingayinika isihloko bengingathi nje making good friends with Christ. Hallelujah. Noma sithi nje ubuhlobo obuhle noNkulunkulu. Hallelujah. Lapha yana-ke kuJobe uthi obhalayo uma ujwayelane naye ube nokuthula. Ngalokho okuhle uyakufika kuwe. Hallelujah. Sizokhumbula ukuthi nje bazalwane into elula esijwayele ukuba nayo sijwayele ukuthi umuntu abe nomngani wakhe. Ngizothi ubest friend noma ubosom friend wakhe. Umngani wenhliziyo. Hallelujah. Nalokho ungabatsheli khona abanye kodwa yena uyakwazi. Kangangokuthi mase nixabana into eyekwenza ubuyele kuyo izinto omtshelezo. Hallelujah. So la into engiyilandile kuleli zwi elingisebenze ngayo mina mangabe ngilifunda ukuthi esikhathini esiphila kusona engathi uNkulunkulu ebengasiza ubheke umoya kuwe ucinga ukuthi ujwayelana nobani. Hallelujah. Ngithe umuntu ojwayelene naye ubuza umfriend wakho noma senilwa senithukana into ekwenza ubuyele kuye uthi senidubene nashiyana wamshiya eJobheni wagibela itaxi mhlawumbe unemoto benifeke ngemoto naxabana wagoduka wamshiya uma ususekhaya iyabuya ingqondo ubuyele engqondweni ukuthi lona liyena umuntu engakwazi ukumshiya isizathu unemfihlo zami. Uma ngabe ngishiya yena kusho ukuthi ngiyishiya mina ngishiya inhliziyo yami kuye. Kusho ukuthi uzothatha le nhliziyo ayiphalazela abantu ngizokwaziwa ngabantu ukuthi nginjani. Hallelujah. Manje uma ungayithatha ke lento uyiswathe kancane nje ukuthi ake sithi lo muntu ongashiyeki uJesu. Hallelujah. Lo muntu othi mawusuthi mina Nkosi sengithandazile, mina Nkosi sengifastile, mina Nkosi ngithandazeliwe. Hallelujah. Ngithandazeliwe akukho nje engathi akwenziwanga kumina. Manje namhlanje ngiyadecide ke baba ukuthi cha ngizothandaza okugcina umthandazo ukuthi ngiyakushiya ngiyahamba ngizobona nje ukuthi ngenze njani. Uthi mufike ekhaya uthi ngeke ngize ngikwazi ukumshiya umuntu ophethe izinto zami. Umuntu ophethe ikusasa lami. Umuntu owazi ukuthi ngoba ngimshiya namhlanje kusasa kumina kuzokwenzakalani. Hallelujah. Nginalokho ke nje enhlizweni yami ukuthi uma ngabe bekhona umuntu obongamjwayela njengomuntu omusha ngiyayazi leyo feeling yokuthi nje I just feel like creating some friends yabo ngibe nje nama surroundings lapho ngikhona khona ngibe phakathi nendawo sikhulume kube lento esikhuluma ngazo noma ngabantu esikhuluma ngabo noma nje sivule ikhokhasana thizeni ngoba sijwayelene size sivule igroup ama group chat sichethe lana siyakhuluma ngisho sisemakhaya siyakhuluma ngoba singabangani. Hallelujah. Lokhu umngane bethu ke lokhu kubuza umfriend ngoba umuntu uyaxabana naye kodwa ukwazi ukuxabana noNkulunkulu. Engathi besingaba igeneration yoshintsho ozonqaba nempilo yakho uthi mina cha ngeyami impilo ngiyanqaba nginikeza uNkulunkulu ngoba lithi izwi mawujwayelane naye ayiphelele ekujwayelene naye uma usujwayelene naye uba nokuthula. Hallelujah. Athi lapha kumaHebheru chapter 11 chapter 12 uverse 14 mangaphosisi athi zamelani ukuthula nabo bonke abesethi maye eza ngasegcineni athi ngoba ongenakho angeke ibone inkosi. Hallelujah. Kusho ukuthi kulokujwayelana kunama benefits ngoba akekho umuntu ozalwa enokuthula. Hallelujah. Kukhona ukujwayelana ngijwayelane nomuntu ngijwayelene noletho kodwa manje sijwayelene nje njengabantu akukho engitholayo kodwa la kaKristu ujwayelana
besuba nokuthula. Hallelujah. Bese lithi mangabe liqhubeka lithi ngalokho okuhle uyakufika kuwe. Hallelujah. Ngithanda lapho ke ngithe mangabe ngifunda ngehlela ngezathi kwathiwa okuhle kuyofika kuwe. Ngase ngithi ngiyamthanda uNkulunkulu ngoba uhlakaniphile ngoba he did not mention isikhathi. It did not mention isikhathi ukuthi ngesikhathi esithile okuhle kuyofika kuwe. Kodwa ufuna uhlale wazi ukuthi okuhle kona kuzofika kuwe. Hallelujah. Lana ke masiqhubeka siya lapha kuJuda. uJuda uthi ke kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki nimiswe phambi kwenkazimulo yakhe ningenasici ninokuthokoza okukhulu. Hallelujah. Kepha kuyena onamandla okunilinda. Hallelujah. Bakithi bazalwana ngathi noma niyayizwa lento niyalizwa leli verse ukuthi lithini. uJehova unamandla okukulinda. Uma ungacabanga imess osuke wayenza nje, imomish osuke wayenza. Mina yami ngiyayikhumbula futhi angeke ngize ngikhohle. Imomish engayenza uJehova esengithandile senginikele kuye ngabuza ubumnandi bevangeli. Hallelujah. Ngaphinde ngavula igate ngafaka uSathane ngaphakathi. Wahlala wadla nami. Hallelujah. Zilokhu zingigcova ke zakhona izingane zakhona ngoba ikhaya nekhaya mangabe uphuma ingane yakhe iphuma la ekhaya labantu kuthi mase kudliwa lezi zala ekhaya ziyasho zithi wena uyaphanga wena awudlanga ngani kimi. Ziyagcova ke bazalwane izingane zangaphandle ngoba wena ungwala uNkulunkulu ngalesikhathi umemukela ukunikeza uphawu. Ngaso sonke isikhathi uthi mangabe ukhuluma ilanguage yabo. Uma kukhulunywa nje ilanguage yobaba beyingane neyomjolo nawe ugaqeke ke phela ngithi nawe nobaba wengane nawe semjolweni nawe uyihekeke bese bethi cha sisi wena nje angazi ukuthi ngempela uphendula kanjani ngoba ngempela lento lena ayifanele. Nami nginengane nje ngisemjolweni futhi nginobaba wengane manje bazalwane ngizongaphenduli kanjani. Manje yangihlupha lento ukuthi yini ngihleze ngithuliswa. Yini ngihleze njalo ngithuliswa mina mangabe ngithi ngiyaphawula nje lento yabo ivele ngithuliswe mina. Yangihlupha lento ukuthi yini kanti ikhulunywa ngabanjani. Ngishuthi mina ngayenza kodwa manje kufanele ngingayikhulumi ngingayitsheli umuntu. Eyami nje iyathulwa du. Hallelujah. Ngithema ngaba ngabantu no uNkulunkulu ngalesikhathi umukela ukushaya uphawu mhlambe wena ongeke uzulibone kodwa abangaphandle bayalibona ngoba bayakutshela ibona abakutshela ukuthi awubelongi la. Usesonweni mind you ukuthi usesonweni kodwa manje bathi asikwazi ukuxoxa kahle. Uyabona nje ugcino lephehleli la. Iphela nini la ntshako sisi. Uphindele nje ngale ngoba phela sikwazi ukukhuluma ukhona la. Uyabona nje bakushiye ufrustrated ngenxa yokuthi awu understand. Manje leli ke mangabe lisikhumbuza obhalayo la esikhumbuza ukuthi kepha kuyena onamandla okunilinda ukuba ningakhubeki. Hallelujah. Nimiswe ningenasici. Hallelujah. uNkulunkulu uyakulinda usemanyaleni akhe akulinde. Hallelujah. Akulinde lawa kusengama benefits okujwayelana naye. Hallelujah. Ukulindile usemanyaleni akho umuntu nomuntu uyayihlola unembezo uyayibuka uthatha isibuku uyayibheka ukuthi ngempela le nyakanyaka engikuyona engaziwa ngishekhaya ngamda thi usifuba sibungu bele mdlasa boboka umuntu uyozizwa indaba ngoba abazali basuke behleli nenyoka enjalo endlini abangayazi ukuthi kusasa izophenduka ibe njani. Hallelujah. Lithi mase limbula ingubo lingena icala umzali usuke sengangalo vele. Hallelujah. Ngoba iqiniso ukuthi ingane kodwa indala kunomzali ngomqondo. Hallelujah. Ngoba yena usuke ayibheke eyibuka nje ngokuhamba kwayo athi le ngane injena kanti le ngane ayinjalo. Sonke sasithula sibukeka kukuhle konke yonke into iqondile kodwa uthe uNkulunkulu mangabe seveza ngoba uSathane uyakudonsa akudonsele ehlane abese yakudalula phambi kwabantu ofakazile kubo. Hallelujah. Ngalesikhathi esekudalula phambi kwabantu ofakazile kubo kusuke kungasakhulumeki kusuke usufrozen
ungazi nokuthi yini ongayikhuluma nongabakhanselisha ngayo ubatshela ukuthi yakwenza wangena esonweni. Haleluya. Ngifuna ukuthi ke uma lithi izwi mawujwayelane naye ube nokuthula. Mntasekhaya ungaqamba amanga uthi wena unokuthula. Wazi kahle ukuthi uJesu umbeke eceleni. Useceleni kwakho. Uba kuwena uma ngabe uphambi kwabazalwane. Haleluya. Sinayo ke naleyo nkolo singabantu abasha uthola ukuthi uyakholwa kodwa manje uJesu sibuye simthathe uyabona simbeke lapha yana. Mase siye esontweni asimthathe futhi sesiyamgqoka ukuze nami ngifike ngifana nabanye. Haleluya. Manje ayisisebenzeli ke leyo nto singabantwana bakaNkulunkulu engathi ubungajwayelana noNkulunkulu wena qobo lwakho ngoba ukujwayelana kwakho noNkulunkulu kuzobenefita wena. Haleluya. Kumnandi mangabe sitshelana sodwa ngoba mangabe umzali mhlambe ekhuluma uvela ungayi-understand lento uthi vele uma akayizwa uma aka-understand futhi nje ubaba akaqondi into zamanje akayiboni kahle. Ngitshela mina ngibuya khona. Haleluya. Ngiwe ngalala ngesisu ngavuka ngavuswa futhi ngavuswa angivukelanga ngoba angifuni ukudlala ngawe. Kumnandi ukubhabhadla esonweni kodwa unembeza uma ukade uyikholwa awumniki ukuthula. Mawulithole kwawulithole ngempela wawuthola uJesu yena yedwa ohlukanisa umuntu nesono awutholi ukuphumula uba isigqila sikanembeza wakho. Bekubona abantu uhamba kanti hamba ugobhosi uyayiqinisa ngoba ufuna ukunesa inyama uyinese ngalento ejabulisayo kodwa musuwedwa kuba nomuntu njengathi ukumelele ngezwe elincane athi kodwa wena mawuyibuka indlela yakho iyophelelaphi. Uma ethu Amosi uhamba ababili kanye uma bengavumelananga na awuhambi noNkulunkulu ngaphandle kwezivumelwano. Sekukhulunywe kakhulu ngombhabhatiso. Umuntu wenza isivumelwano noNkulunkulu kuqala ngoba nangabe esebhabhatiswa kuthiwa ngokuvuma kwakhe. Akavunyelwanga ngumfundisi akatshelwanga ngumfundisi ovela wafika bamba wathi ayiwoza wena lokubhabhatisa kodwa umuntu uyavuma ayivumele yena ukuze ujwayelane naye qale wavuma wathi uyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi nomsindisi. Uzojwayelana kanjani nomuntu ongamvumanga ezilangalaleni? Haleluya. Ngoba umvuma bebaningi abantu uba umvuma bekhona abantu uyakhohle ukuthi kunabantu la endlini. Ngiyakhumbula ukuthi ngangiyingane kodwa ngakhohlwa ngisho ukuthi thina ekhaya singabazukulu bakho sasiwu9 sasidudene ngohloko olumangalisayo futhi sasizoholana kamnandi siyeweni siyongena sonke ngoba sasitshelana into eyodwa sivele sivumelane ngo-elethu. Masike sathi mbo sazivuka ne-answer sizobuya sesizoshaya ngoba siyogana. Haleluya. Kodwa manje kwafika uJesu kumuntu ngamunye samukela uJesu. Uma ngabe sefikile ngaleso sikhathi kumuntu wawukhohlwa ngisho ukuthi uhamba ne8 wena ngwesi9 sidudene babekubona usumi phambili usuguqe ngamadolo zizehlele inyembezi ngoba izwi lifike kuwe alifikanga kithi lifike kuwe uwedwa lakhuluma indaba nawe uwedwa ungumntwana. Haleluya. Ngeke ngithi kwangisiza ke lokho ngoba ngithe noma sengiwa ukuthi ngihlathwe yizwi ngoba ukubethiwa ngangibanjiwe mhlambe ngangisabhadla esonweni bazalwane ngoba ukubethiwa ngangibanjwe umuntu ngempela wathi angisindiswe ngabe ngisabhadla esonweni kodwa ngenxa yomusa kaNkulunkulu ongenyulile kuleya ndawo uJehova wathi no umusa wami awupheleli la ekutheni usuhambe wahamba wabhayiza waphinde wabuyela odakeni waphinde wangenyula futhi uNkulunkulu ngoba ngempela uNkulunkulu muhle empilweni zethu. Haleluya. Indaba yami lana ke ekuthenini ngifuna ukuthi noma sengivala ngithi mawujwayelane naye. Ngiya-understand unabangani abawu10 ngiya-understand niyatholana ngiya-understand baze bathi we get along
nabangani bakho you get along. Kodwa language yini enikhulumayo nabangani bakho futhi uzothola kuleyo nto. Ngoba injena onembeza bethu bexokozela inhliziyo zethu zehla zenyuka yingenxa yabangani sixhumanise nabo. Yingenxa yabangani siassociate nabo. Akuzukusiza ngoba insindisa ayipheleli kubangani. Ngoba kubangani sifike sithule singasho ukuthi siyakholwa. Sifike sithule singasho ukuthi sisindisiwe. Sifike sithule singayichazi ukuthi singobani. Abangale nje umuntu ngisho efika esibhedlela mangabe sethi uyafika avele abone iqhamuke lo mama ozothi nje amen. Uvela uminci uthi kodwa uNkulunkulu wami lo mama bengithi nami ngiyadaka. Manje sethi amen sekuyacaca phela ukuthi ngikho. Ngoba manje lento bengisayithubusa ephansi kwetafula. Makhanya ukhanya kwini phambi kwabantu. Hallelujah. Mawujwayelane naye ube nokuthula. Hallelujah. Nginalokho nje namhlanje ukuthi yena uyakulinda esimweni okuso okunye sinakho nokunye okwenzeke empilweni zethu lezi esisiphilayo namhlanje. Iqiniso ukuthi singofakazi bokuthi okunye sinomthelela wakho sikwenzile ukuthi kugcine sekwenzeke empilweni zethu. Yithina esibe ngumthelela walezo zinto ezenzeke empilweni zethu. Sesiyasafara egcineni. Mawujwayelane naye ube nokuthula. Ilapho nje indaba yami ukuthi jwayelana noNkulunkulu, zijwayeze noNkulunkulu. Omunye uzothi akwazi ukuthandaza, akwazi ukwenza lokho nalokho. Kuyafundwa nje. Kuyafundwa. Ngoba kufundwa nje lana kuyafundwa. Yonke into iyafundwa. Zijwayeze nokuhlanganyela. Uzoyithola lento ukuthi itholakalaphi, umongo wayo ukuphi. Jwayela ukuhlala la kuhlangene khona abazalwane. Ngeke ungalithola usizo. Hallelujah. Ngeke ungalithola usizo noma ngabe ungakanani, noma ngabe usindiswa ungakanani. Kumnandi ukujwayelana noNkulunkulu ngoba ngeke uzuzwe nangelinye ilanga uNkulunkulu ekwenekelisa. Ngeke uzwe nangelinye ilanga seninyathelele uNkulunkulu ethatha indaba ezakhe isaphaza ezweni. Njengalokhu umngane engakwenza. Hallelujah. Ngisho ngabe umngane ukephi, ngisho la esontweni usathane uyangena kuye akweneke la ebandleni usabe ngisho umngene esontweni thandaza. Ugcina usushiya isonto ngenxa yokuthi ubamba umngane wayeka uKristu. Hallelujah. Ngisho njalo namhlanje ntambama ukuthi cela ukubamba uKristu, uzama ukujwayelana naye. Zifundise ukujwayelana noNkulunkulu. Ube intombazane nje ejwayelene noNkulunkulu. Ube intombazane ezakhela yona ubudlelwane noNkulunkulu. Uzothi Nkosi mina ngiyayincengela nje ngoba ngumoni ukuthi nje Nkosi sibe ngabangani. Mina nawe sazane kangcono. Ulambele ukwazana noNkulunkulu ngoba siyabaza abantu, siyabajwayela futhi abantu, kodwa sithole lutho. Ngoba umuntu uyanyatheleka, mayisenyathelekile uyashintsha lento kade umazi yona. Kodwa uNkulunkulu unguyizolo, unguye namuhla, unguye phakade. Athi kuJohane bhala kwisambulo, athi uJehova uyisiqalo, athi uyisiphetho. Athi nguye eqaleni futhi nguye ekugcineni. Uzoshayisa namhlanje umbalekele uthi uyafika phambili ngoba noma usungcwatsha kubiza umfundisi. Thina sifundile sabona kaningi ababackslidile ekhaya sekuntshwa ukuthi kuzobizwa abani uma esengcwatsha ngoba wabaleka esontweni ebuka ngalawa u2 amehlo. Bamlanda befundisi wabaleka ebuka ngalawa u2 amehlo. Wabaleka wahleka wabona wakhombisa ukuthi lento ayilutho. Kodwa mase shonile sibe sekudingeka umfundisi afika khuluma iqiniso. Mawujwayelane naye ube nokuthula.